Sikhulekile emakhosini, siyakhuleka sizwe zonke magumbamane omhlaba enhla nasezansi. Siyakhuleka bogogo, siyakhuleka emakhehleni, siyakhuleka ezalukwazini. Namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu. Sizothinta indaba yamabutho. Uma uzokhumbula phambilini sike sakhuluma ngendaba yezizwe, sachaza nje kafushane ngazo noma singayanga in details. Namhlanje sizokhuluma ngendaba yamabutho. Ayini amabutho, asebenza kanjani noma yini umsebenzi wamabutho. Okay, sizoqala kanje. Ngokujwayelekile amabutho kuye kube yiqeqeba lezinsizwa ezithile ezilwela ubukhosi obuthile noma ezivikela ubukhosi obuthile. Isihlalo sobukhosi siba nebutho elithile elikwazi ukuthi livikele leso sihlalo sobukhosi noma zivikele leyo nkosi leyo. Ayikho inkosi engenalo ibutho. Ibutho kuyaphoqa ukuba uma uyinkosi ube nebutho, ngoba inkosi ayikwazi ukuyilwela izimpi zayo kuphela isebenzisa amabutho ayo ukulwa izimpi. Kodwa akasikho lapho besisachaza nje ngebutho ukuthi liyini. Ibutho umsebenzi walo kuwukulwa, kuwukuthunywa, liye lapho liyolanda khona leyo mpahla ekuthiwa lilande uma khona impahla edinga ukulandwa. Okay, asibuye lapha-ke emthini noma ebuthweni. Sinebutho lokwakhiwa okuyibutho eliyinhlanganisela yamakhubalo. Kube khona amabutho emvelo. Amabutho emvelo asizukukhuluma ngawo namhlanje, sizokhuluma ngaleli lokwakhiwa ngoba lawo emvelo yinto ehambisana nemimoya ethile leyo. Le yokwakhiwa iyona okumele sikhulume ngayo ukuthi iyini. Ibutho inhlanganisela yamathambo, amakhambi, amafutha asetshenziswayo avuswe ngandlela thile ukuze akwazi ukuthumeka enza imisebenzi ethile. Uzobuza omunye mkhulu, ngabe imisebenzi kanjani leyo eyenziwa amabutho? Amabutho uyakwazi ukuyathuma ukuthi akulwele, uyakwazi ukuthi awathume akulandele impahla. Abanye bayawasebenzisa ngenye indlela, kodwa ikakhulukazi yilezi zinto ezimbili ezenziwa amabutho, kuwukulwa, kuwukulanda impahla. Yini ibutho na? Ibutho lapho uzofaka imithi ethile ezokwenza lento oyifuna uthi liyenze lelo butho lelo. Kube khona imimoya yezilwane ezithile, ngoba izilwane ezithile uma zitholakala amathambo azo namafutha azo zihlanganiswa namakhambi, lento ibisivuka iphila ngoba kunemimoya ethile ephila kulezi ilwane noma kulezi ihlahla. Lokho kukunikeza ibutho ngoba lento isuke seyihlanganisiwe yaphila yaba ngamadoda athile. Yingakho uyuzwa abantu beyibiza bethi amadoda, ngoba lento iyahlonishwa, isuke isivusiwe ngandlela thile izokwenza imisebenzi le kumele ukuthi iyenze. Akunoma ubani-ke ophatha ibutho. Abantu abaphathi bamabutho isikhathi esiningi kuba yizo izinyanga, amagedla, abalaphi laba abajule kakhulu abasebenzisa ukuthaka kwezinyamazane namafutha, abagaya insizi. Ibona abantu abaphatha amabutho. Kukancane futhi akwenzeki, ake ngisho kanjalo, kukancane ukuthi ungafica umuntu othi umthandaze egaya ibutho. Angikaze ngikubone, ake ngisho kanjalo. Kodwa amabutho yinto egaywa ekhaya, iyasetshenziswa, iyathunywa. Yehlukene kaningi-ke bakwethu. Kunamabutho ahlanza abantu, kunamabutho abulala abantu, kudiphende ekutheni umelaphi lo ujule ngani ngaleso sikhathi. Ibutho-ke liyashiswa, liyaphephethwa, liyathunyelwa, lenza okuningi. Uyakwazi ukuthi ulithume lenze leyo nto oyifunayo. Kusetshenziswa amakhambi ahlukene, imithi eyehlukene ukwenza leyo nto leyo. Ngicabanga ukuthi sesikukhavile okuningi okuthinta isiqalo samabutho noma okuyisizinda samabutho ukuthi ayini wona amabutho. Ngeke sichaze-ke ngokujula kwawo ukuthi ayathakwe kanjani ngoba lapho sobe sesidedela ulwazi lokwelapha ngobunyanga, okuyinto engelungile. Lokho nje kuwukuchaza kafushane ukuthi iyini yona lento esikhuluma ngayo. Amabutho ayini amabutho okwakhiwa. Amabutho enza izinto ezijulile kakhulu bakwethu. Ngicela ukuthi ngiyivale le video. Sizokhuluma ngokulandelayo. Ngicabanga ukuthi lapho sobe sesihlahlela sijula ngamabutho ozalwa nawo, okuwumoya wamabutho osuke uphila nawo. Namhlanje sizoyivala la. Siyabonga ngokuthi nikwazi ukuthi nilalele le video. Please make sure ukuthi uyasubscribe, please.